Ngibingelele abalaleli emakhaya, igama uNolwazi Chiliza, nginethulela izindaba zehora lesikhombisa kuyo-ke Insimbi News. Isichithile inkantolo isicelo sikaZuma. Silokhu simbheke njalo isambane ezinkantolo uMnumzane Jacob Zuma, owayengumongameli waseNingizimu Afrika, njengoba inkantolo enkulu yokudluliswa kwamacala aseBloemfontein imchithile esicelweni sakhe njengoba wayedlulise isinqumo senkantolo enkulu yasePretoria sango-2018 esasithi kumele azikhokhele izindleko zakhe zamacala enkohlakalo. Hlala nathi-ke mlaleli, ngikwethulele ezinye izindaba ezigcwele zehora le12. Ngiyabonga.